Sikubingelele sikwamukela ohlelweni ezikabhoqo World Studio yazi ukuthi sikuphathele inkakha, sikuphathele insizwa. Namhlanje ngikuphathele ukhokhovula, ngikuphathele indoda yamadoda ephatha izinto zangampela. Inzima nezilula kuya ngokuthi wena uze ngani. Ngiphethe udokotela Dr. Gombo. Sisedumbe namhlanje. La ikhuba lendiwa khona egcikeni. Sizothakela isizwe. Sikubingelele ndoda enkulu. Hayi sibingelele msakazi. Sibonga yona impilo nokuphefumula ukuthi hayi amadlozi asasigcinile nathi sisakwazi ukuphefumula sibonele usuku. Ngibingelele nababukelayo emakhaya. Yeah, sibonge. Ngifisa nje uthatha umbukeli lapha ekhaya ukuthi nje ukusikela ijikayo masikhuluma ngo Dr. Gombo sikhuluma ngobani? Hayi sibonge. uDr. Gombo insizwa nje sengathi sasencanyana ngoba sikakabi obaba kakhulu sikafiki nako 40 ngokweminyaka. Ngizedumbe ngokuhlala endaweni yaselindelane. Baziyo abadala bazi ngokuthi kusemngcelweni kule ndawo abakudala ababehlala kudala la. So uDr. Gombo umelaphi wesintu osebenza ngamakhambi ajulile nangajulanga anombuzi nangenabungozi. Yeah. So kanjalo nje hayi inyanga nje eyaziwayo kwezinye indawo njengakhona lapha endaweni yaseDumbe nje hayi mhlawumbe bambalwa abangayazi. Bayayazi nje abaningi impela nangakho kolomsebenzi weindaweni eziningi ekudeni ama-province ngowasilapha yonke indawo nakwamanye amazwe babuye basivakashise beze nabo la bathatha abakuthathayo ngoba kuyashintshwa singasho ukuthi sinakho ukuthi bona banako beze bazothatha la nathi siyothatha kwezinye indawo. So uDr. Gombo umelaphi wesintu osendaweni yaselindelane eDumbe. Yeah, Wakhaya ukuthi basho kanjalo. ngifuna sivule ngenothi elithi ikhathi ezimbi lezi kaKhisimusi abantu bavika ingozi eziningi. Ngifuna ke sibheke sithinte lento yesibhamu ukuthi uyakhona ukuyithinta, uyakhona ukucashisa amadoda. Yeah. Kulezo insizwe esuke ibafuna ngayo yonke indlela ebafuna ngayo, zifuna ukubalalisa phansi. Yeah. Uyakhona noGombo ukuthi adile naleyo nto akufihle futhi ube inqaba yakhe. Abe inqaba yakho ukhona ucashe. Yeah. Kuleyo yesibhamu umsakazi ejule kakhulu leyo man. Ejule kakhulu. Uyafihleka umuntu. Siyakhona ukumvikela la ekhaya. Kodwa indlela esimvikela ngayo akusiyindlela leyo ukuthi mhlambe bazokudubula inhlamvu ziqome ziwe phansi kanjalo. Asinayo leyo, asiyazi leyo ukuthi yenziwa kanjani. Esiyaziyo esinayo la ekhaya engikhuluma ngayo nje manje. Siyamnika umuntu ngendlela esimnika ngayo lento bese ithatha ibe semzimbeni kuye kwenziwe kusiko lonke olwenziwayo esigangeni nala ekhaya. Bese emva kwalokho ke uba umuntu okungamele abe umuntu onodlame angahambe esukela abantu ngoba kukhona izinto ezisemzimbeni. So uyavikeleka indlela esimvikela ngayo. Ngikwenzela nje isibonelo ukuthi masidla nje ngoba ngihleli kanje nginalento mhlawumbe ngivikile ungene ikutsotsi lapha noma isigebengu sizongidubula. Ukhona umuntu esiwusebenzisayo uzokubona mhlawumbe ungapha noma ungapha ashaye ngapha uhleli la ngibe ngihleli la kanje. Yeah. Ashaye ngapha eceleni. Isikhathi esiningi ke mawuyayuzwa kuthiwa mhlawumbe kade bethi badubula ubani wabashaya useceleni kwashona useceleni. Kusuka kuyileyo mithi ecishibe kanjalo ngoba ukuganga kwayo le mithi igangile. Iganga nje kakhulu ngoba masiyivusa kunamoya esukuyithwetshulwa evuswayo kwanawe wena ozokwenzela yona kuvuswa idlozi lakho likusebenzele kuyo lento kangaka ukuba singabavusa abantu abawu10 noma abawu5 ngokomoya imoya yabo siyivuse. Lo ozokudubula uzobona labo bantu abone kuyithunzi abone wena ungapha kanti izithunzi zalabantu esibavusile sase siyilumba ke ngendlela ethile ukuthi ozayo kodwa uzokubulala afika abuke eceleni ashaya eceleni ula
sekumele ubaleke noma uzame izaba ezithile zokuthi ucashe ngoba kwabanye kuyenzeka mabevusele kwaba u10 yebo sokulo 10 lo uzolokhu udutshula wena mhlawumbe udutshula iyabala lento iyabala futhi mayidutshulwa kudutshulwa lo muntu oqala obethwethuliwe kunjalo senginabantu abawu9 kunjalo ziyamayinaseka ley'nomo zakho lokhu ziyasala ey'ncane ule mase bekushaya kwesi-10 kwesi-11 ngabe usasinda baza kushaya impela futhi sekufanele uvuselele futhi sekufuna uyovuselela kuwukuthi-ke abanye abelapha bayikhulumi lento le uyakunika nje into yakho angazi ukuthi wena mhlawumbe uzudutshula uhlaselwe amahlandla amangaki ingakho uza kuthuma udutshulo kokuqala wasindwa udutshulo kwesibili wasindwa udutshulo kwesingaka wasindwa mhlawumbe okwesi4 bagcina bekunqobile labantu shaya impela so sekufuna wena mabekuhlaselile ubikela inyanga ukuthi bangihlaselile kanje iyabala yona bese ithi ibuya-ke sizolungisa izoku-edela futhi kodwa-ke futhi kuphinde kwenzeke futhi bakushaye vele iy'nono zikhona zikugadile y'phelele kanjalo kuyenzeka impela kwenzeka kanjani ukuthi ngishayeke kodwa iy'nono zikhona zingigadile zingigagile eyi kujulwa kakhulu lapho mani kujulwa kakhulu-ke kuleyo mani kukhona nje abantu okuzwa kuthiwa heyi ubana kadubuleki iminyaka emingaka engadubuleki bese kusuke lapho bese behambile bayokubhulela bayikuyela kumuntu oshaya umhlahlo lo muntu oshaya umhlahlo lo mayefika uzofika igubhi inyanga ayithole ukuthi uvikeleke enyangeni ewubani so into ekumele yenziwe yini nani ukuze kubulawe lezi zinto lezi yilapho okungena khona sekungena amandla-ke acishe afane nawo usigujana kanje iy'nsizwa-ke lapho seyingena lapho mabethi sifuna ukuyoshaya ubani sekuyangenelela bayacela ukuthi ubalekelele sewuyakwenza-ke ngendlela yakho nawe ukuthi hayi mabethi bayoshaya ubani uney'lwane ezikanje wena usunendlela yokudonsa leyo nto leyo ukuthi lezilwane lezi ley'lwane ngoba unazo lo muntu sebeyile bayofuna kwabashaya umhlahlo sebebuya-ke beze ngapho ukuthi sifuna ukubulala into emvikelile wena-ke nakhona kukhulunywa nje mahhala bazokhuluma nje ngento ejabulisayo ngoba phela into ethinta umuntu lo mphefumulo so uma bekhuluma lapho usukhipha-ke nawe oyithembayo ukuthi hayi la ngiyakwazi ukubulala zonke iy'lwane noma isilwane bani noma mlambo ini ngiyababulala ngale ndoda nje yilapho usuthwebula khona-ke kiwe entabeni kuyogujwa umgodi kwenziwa izinto mawumazi isibongo ukuthi wakabani usuzobiza leso sibongo sitakazele kubiza impela ehlatshwe ney'mbuzi imbuzi emnyama athi kuthethwa idlozi impela kunjalo imvu emnyama noma imbuzi emnyama bayasho ukuthi sicela ukuthi nimthathe lo muntu lo uyahlupha indlela ahlupha ngayo hayi uyahlupha impela idlozi lakho-ke selizokujikela nawe yize kungabizwange lakini straight kubizwe lesibongo lesi sakho kodwa sibazi igama likagogo negama likamkhulu ukuthi ubani sibiza isibongo nje ukuthi hayi lo usehluphile kanje sizocela nalezi zinto afike ngazo ukuthi nisikhulule nikwazi ukuyidedela sewuthuma iy'lwane zakho-ke la ubabhezi nje impela o3 days uvuke ebusuku ngo-12 wenza izinto ey'kanjalo bese sekuba uweke ubakalela isikhathi ukuthi hayi niye ngesikhathi esithile mhlawumbe kanje isikhathi esithile usukwazi ukuthi lezi lwane uzobusukwazi ukuyithwebula zabuya ngakuwe usele yedwa yena manje kunjalo impela yabo nje mama bethi mhlawumbe ngibekise nje ngoba kungo-10 11 manje mawuthe wena ngo-12 funa ngo-12 basondelele kulezo indawo endaweni lesigamela ngabo-11 kanjalo bayomgada lowo muntu wena ubhizi nje la usayindawo ubhizi ngokubiza yena ubiza lezi zinto ezimgadile ziyabuya uthuma iy'lwane zakho zolanda zona kuba yizinto nje ey'buyayo ziyadlalisana sezibhizi la manje zikhohliwe umsebenzi ogada indoda kunjalo impela sebenza lento ukuthi bamshaya lapha uzophuma yena noma umuntu ojwayele ukuhlala endlini mase bekubiza ngomuntu bethi woza ngeke uhlala ungaphumi uzaphuma ushiye isibhamu futhi endlini ma ungasishiyanga uzosibeka emotweni ngeke la ungeke usifike khona uma bayakuthinta bayokuthinta nje uphume egeyithini bakubona ukuthi onangi bakuthinte khona lapho bayidlulele bahamba mina uma ngithe ngo-12 kushuthi ngo-past 12 noma uma kungena ifoni ukuthi hayi seku-right sengiyayeka-ke mina lapho mina
mina nyanga yenze leyo nto leyo. Ngiyidedela izilwane zihamba siziyogada isidumbu zikusela isidumbu sodwa kodwa zenza kona ezigada kodwa ushaywe zikhona lezilwane. So ukushiyana la emakhubalweni nasebudlelwaneni bakho kumele ube nabo nenyama usugqihile nje waqina wenza yonke lento. Kufuna udamane ivakashele inyanga noma ungakhokhi kodwa nje ube umuntu odamane evakasha ukuthi ke sibheke futhi sibone ukuthi ikhamba kanje. Ngoba nezitha ziyabuya ziyaba khona wena wazi ukuthi azikho akunazo. Wena wazi ukuthi uright andikona bakuhlelela izinto emaceleni. So kubalekile lokuthi mawuthatha umuntu wesibhamu ungahlali ukhululeke udamane ucheka futhi ukuthi sesiright nakekho nongilandelayo ufuna ukungidwebula noma wenzayo. Yebo. Iba kanjalo impela wona ukhona impela umuntu wesibhamu kodwa nje uyavikeleka kokunye bakushaya ukhona ngokuthi baye kubantu abaphezulu kunabo enyanga le ebikade ikulapha. Iba kanjalo impela kuba kanjalo. Ngifuna sibuke ukhiye ukubophela umfazi. Sivala umfazi ukuthi engaphithisi engafebi ngiyindoda ngumnomzana enkabeni. Kuyenzeka nalokho. Usiza kanjani umnomzana ufuna ukwakha kanjalo? Hayi le ijule kakhulu leyo. Ukhona enye induku enginayo la. Le nduku ngayifunda ngoba benze kongo leli. Iyo. Le nduku lena ufike idinga kube nephenti kule nduku. Uthatha iphenti lomuntu wesifazane. Uthathe lona impela leli phenti la lo muntu wesifazane. Ulitshontshe ngomkhoshosho uthi uyalitshontsha impela noma ulitshontshe nje namuhla ulibuyisele kusasa ngoba into ebalekile ukuthi uthole kule ndawo le la kuhlala khona la kuthinteka khona ichopho noma la isitshe esiphatha khona ukudla. Kunjalo. Yebo. Usudonsa lapho ukotina awuthathi into enkulu. Udonsa ukotini njengalama oyilo kungani udonsa lapho ukotini noma ngabe lo hlezi vele unamathele awuzwana isihlalo sebhayisekile. Njalo impela uyakoshula nje uthi. Yebo. Uyafika ke kimi lapha mina ngonikeza umuthi wami lo engiwushoyo. Lo muthi ukusebenza kwawo uyingozi kakhulu. Uyingozi kakhulu vele wabanomzane asebeganiwe. Siyo ingane. Noma ke bona omama sebeganile abahlushwa bobaba kodwa nje ngeke ngincane hayi engakagana engakalobola engayenzi lutho. Futhi emadodeni kuthathekayo ianda. Hayi emadodeni ngoba yi-under vele nakhona udonse nje ukotini udonse nje ukhiphe. Usuthenga ingedi ke la isikhiye lesi. Yebo. Ubuya la ngiyakunika lo muthi lo ngiyakuchazela ukuthi uzofika usebenzise lo kotini lo uzofika umanzise noma emanzini noma empompini. Lo muthi lo uyimpuphu bese urola lo kotini kulo muthi. Uyasho ukuthi uyihlanganisa manje lento iba into eyodwa. Unjalo impela usibanibani akavaleke mayeke walala nenye indoda abahlangane bangaphindi bahlukana until ngize ngifike mina. Usuthatha lo kotini uhlangane nalo muthi lo. Thatha lo kotini ngoba ingedi ufuna uyithenga inkulu. Kulesikhala lesi esingena ingedi kanje mayithi. Usufaka lo kotini khona la uyawufaka usunomuthi. Uyasho ukuthi ngiyamkhiya usibanibani mabeke balala nenye indoda. Ngize ngibafice behlangene. Usukhiya le ngedi gaqa kanje. Wayikhiya mawule esikhiye wayidayisa isikhiye. Sikhiye ufuna uhambe naso wenze sure ukuthi asilahleki. Uzosiba endaweni ephephile. Ingedi kuyishiya ekhaya isikhiye kodwa uhamba naso. Umuntu oyisebenzele edeni koPumalanga koGoli. Ufuna isikhiye usazi ukuthi sikuphi. Yize ngeke kwenzeke kulonyaka. Kungahle kwenzeke ngeminyaka ezayo lesikhiye ungasikhohlwa ukuthi sikuphi. Yebo. So wena mawuthola ikole ekhaya kuthiwa nawe unkosikazi wakho kanje kanje. Sekwenzeka imhlolo. Sekwenzeka imhlolo simthola nobaba kaMakelwane abasahlukana. Usuyathatha isikhiye sakho wena ushona ekhaya. Ungakashona ekhaya futhi uyasho ukuthi ufuna malini, ufuna inkomo zakho lezo lobola ngazo uyibuye zonke. Emva kwalokho ufuna imali engase ungayigagulele nje imali oyifunayo. Yebo. Bayivuma mabeyivuma usuyehla. Mabengafuni futhi bayeke kanjalo. Bayeka kanjalo nje ingene indaba yabo.
emva kwesikhathi mhlawumbe emva kwebo-24 hours makulokhu behlangene awufiki futhi isikhathi esiningi 24 hours kuphangela lo yedwa kuphinde kuphangela lo muntu bayashona kodwa mawuke wabakhipha isikhathi esingango-6 months wesifazane ngeke afike kuzo uzoshona into eyenzakalayo-ke mawukuthi wena mhlawumbe ugcina ubayekile wangeza ukuzobalamula ngozwa kuthiwa baqhuma igazi ngamakhala lapho uma indlebe amehlo umlomo bashonela khona lapho endaweni yesigameko so wena nje kufuna ukuthi ubuye lapho mawubuya ufuna nje lento uyifunayo bayikhipha usukhulula unkosikazi ukuthi cha ngisakwazi phela ukuhlala nawe usungakhululeka uyekini noma mhlawumbe ukuthi-ke vele uphilela indaba yesiko umakela Samuel uyaqhela nje la ngoba ngeke usayimela le nto ibonile uzohlala ila emqondweni so iyenzeka into kanjalo kulaba abafuna ukubabamba ukhona futhi ukhiye wokuthi umbambe nje straight angasheleki abe muhle kodwa emuhle impela ushaka umfazi omuhle impela kodwa nje kube ukuthi akasheleki akekho nje ohalela ukuthi akamshele uyabona ikhona into kanjalo ngoba engeke ngikugaranti kakhulu ngithi mina ungavumi umfazi asheleke ungavumi ukuthi azakhe igama lokuthi nami ngiyakuthanda kwenye indoda ngoba kuzogcina kufikile la kulalwa khona and le ndaba zokuthi umuntu olale nomfazi wamfuna umbona vuvala isingezansi kanje hayi ayifuneki leyo nto leyo ayifuneki ukuthi kuze kufike la ekulalweni khona kodwa-ke phela umuntu uma eyifuna yena uyamkhandela ethi uyayifuna le nto ukhona okunye nje wokuthi avalele straight emuhle impela e-right kodwa akasheleki nje kungabeki umuntu omshelayo uma ufice bexoxa bazobe bexoxa nje general washintsha itopic wathi ufaka indaba yokufuna iy'namba ufuna ukuthi kuthandwane nizoxabana into ehambayo so leyo nto ikhandwa ngenye indlela ejulile ephinde ifake nezinto iy'cubo ey'thile zale y'nyoka ekuthiwa yimanga hayi impela nyoka ingozi hayi ingozi-ke leyo yokushaya yozokuthi umfazi wakho ushaya indoda uboshiwe lapha manje ibithi yamshela ngendlela abanolanga khona uma uqala ushintsha itopic ukuthi ufuna inamba noma usufaka indaba zokungathandani hayi kuyaliwa baba kuyafaseka umfazi uyafaseka kodwa kwamadoda ngeke ngakugaranta ukuthi indoda vele idaliwe ukuthi ufuna ihambahambe ibe nesithimba amanye kawasithandi abanye basuke bephoqa ukuthi-ke babe nazo so asikwazi ukukhiya indoda ngoba umuzi kumele wakhiwe umuntu wesifazane kunjalo akukhiyeka umuntu wesifazane lo ahlala ekhaya abe umama o-right nje olalelayo futhi ongaqomi uma kuyo nje edolobheni ukhululekile nje ukuthi angeke kulokhu ukuthi kuthiwa heyi umfazi wakho zimbone hamba nobani awunandaba noma bembona hamba nani uyazi akuxoxa lutho yinto nje general awuna stress kanjalo so nje ikhona into kanjalo eyokukhiya umfazi uyamkhiya uyabahlanganisa futhi yona semuthi lo okuhlanganisa abantu ukuthi bahlangane kanjani uyakhona ukushintsha futhi lo muthi lo kulabo sisi laba abasuke baxhaphaza amadoda bakhona-ke abanye bawo abafundisa uzwe indoda ithi yazi ngamfundisa lo muntu usengijikele uyakhona ukuwushintsha lo muthi uthathe leli phenti lakhe leli phenti-ke nje liphelele usike la ngaphambili usuyawuthatha umuthi mhlawumbe kuze kube umthamo noma ongaka ufasele nje kulo leli phenti ufase ma usufuna umzwisa ubuhlungu usuyathakathakela umzwisa ubuhlungu usuyalithatha leli phenti uyasho ukuthi akangene ama-period waya hambe uyolifaka emfuleni ujujele emfuleni ohambayo ubeke kanjalo ntambama yakhona usuka lipheli laqhuma igazi yaphuma igazi ntambama uyolala impela sekukubi and akekho umuntu ozolapha leyo nto ufuna yena azabuya azoxolisa kuwe wena oyenzile le nto nawe uma ukuthi ufuna umzwisa ubuhlungu ukuthi ngifuna umzwisa bese ngimxolela
ngalifasa-ke lelo penti ngentambo ethile mhlawumbe ulifase ngalowo muntu ukuthi ubekise ukuthi ngilifake la ngoba once lo muntu wahlangana namanzi kunaleli penti la awuvele kumoshekile usukunosuku kuma-period oshawa 7 days abadeke ukuthi into engapheli into engapheli edinga inyanga udokotela ngeke ayiqede lento yodinga inyanga noma elashwe vele esesimoshile isikhathi eshona lena nikhona kanjalo kodwa ngithi mina umuntu okuzwise ubuhlungu hayi uthi uhalela ukuthi ngoba nakho usengalile yimo ube wrong athi ngimlayi funa labo abafundiswa amadoda bawabhampele ngoba nakho imisebenzi sebenemsebenzi engcono hayi ngamnika-ke lo sho njalo ukuthi sengibhampele ahambe amfake ozabuya azoxolisa kuye mawukuthi uyacabanga ukuthi ngenzeka mthakathwe manje kuyenzeka nikhetha uthole ukuthi uyakhona ukukhiya imoto uyakhona ukuthi uyivikele imoto noma uyakhona ukuthi sengenzekile iphutha yangilahlekela noma ungalahlekelwa izinkomo noma ungalahlekelwa noma yini enkulu entuthu yesigebengu uyayilanda lezo zinto lezo uyayiqinisa futhi imoto iyaqiniseka imoto iyaqiniseka impela ake ngiqale ngalokho kwey'nkomo ngoba okwemoto besingakabi nayo into ethinta ukulahleka kwey'moto sesike saba nako kwey'mbuzi iy'nkomo ugqekeza ey'ndlini kanjalo cha bayabuyisa uma engabuyisi kuthiwa iy'nkomo ayisekho ngikhuluma ngabantu engibaziyo abanye khona uke walahlelwa izinkomo khona la endaweni yethu washesha wangibona-ke lo mkhulu saxoba bethatha eziwu-10 hayi sayixoxa indaba yakhe sayilungisa masiyilungisa le ndaba ugcina sengifonela wathi hey nakwenzeka inkinga sekukhona abantu abahlanya abaphanjanelwa amakhanda wabasho-ke ngamagama uyabazi yena wathi abangali nawo bathi into bahamba begquba yabo nje ukuhamba emgwaqeni uhamba uyakhuza uyaphi wona kodwa akukhulu lutho uyakhuluma lo muntu ukuthi hhayi inkomo kabani zathathwe yithi ayinika usibanibani ngathi-ke mina kaye emaphoyiseni kanjalo ngoba umuthi thina sigcina ngokwenza lezi zinto ukuthi umuntu ayikhiphe lo yenzela bese amaphoyisa-ke umthetho usuthatha leyo ndawo ukuthi nami phela uhambe ekhuluma esho ukuthi nazi inkomo kabani sizisa kuphi siyokwenza ukuthi ngazo hhayi kuyenzeka-ke lokho hhayi kuyenzeka impela kodwa inkomo ukuthi ayisekho kuyo umuntu uzawuhlanya phanjanelwe ikhanda zizobuya uzoyichaza ukuthi uyibuye uyizibuphi nayo yimi nosibanibani sazisa kuphi lapho uma ukuthi ngoba kunami belungu nabo ababuye bagange bamukele zona le y'nkomo lezi zokhipha khona ebhunweni lapho seliyifake esilayeni ukuthi nazi sakudayisela mkhulu imlungu kanje so okwemoto siyakuqinisa okwemoto iy'ndlela zethu zikabili ezokuqinisa imoto ziba kabili ukhona ukuqinisa lokhu okomuthi nokuthi umuthi mhlambe ingathinteki kuwo noma ubani uthi uyazama ukuphosa ingathinteki bese uthi wena siqinise nalokhu okokuthi silokungane ingatshontshwa ingathakatheki lokho-ke sikwenza-ke sidinga igazi lakho kulokho uyacatshwa nje umzimba wonke amalungu wonke bese kuthathwa lelo gazi bese sithatha igazi kuba nebhodlela elingaka elinjengaleli sikwaya leli gazi ngakho kanje la amalungu wonke omzimba siyalixukuza-ke la siyasho ukuthi abayivikele le moto ukhona nokunye ozobe ukwenzile emzimbeni okuhambiselana nayo lento so sewuthola uthethe iphela uthethe iphe nje sibathole la emashayineni nakophepha ubakhona uyawusika nje la kancane ufake libhodlela unovola uyathunga futhi ulibeka la emotweni nama yakhona nje kanje ofikayo ozokweba awuyokuthola uhlele ebotweni njalo noma uzolunguze uzothwa njalo imoto awuthola wena uhlele emotweni kanti isithunzi sakho awukho yile nto lesiyikhandile la ngoba kuyajulwa hayi kancane hayi kuyajulwa impela uma kukhanda umuntu ingakho thina sisebenza kakhulu ngemoya ukubamba imimoya into ewumoya nje siyakhona yini ngawo kakhulu ayiyo kakhulu la ekhaya yiyo kakhulu
ngakho konke nje okuningi nje sikwenzayo kusuke kunale mimoya esivusile sayibamba yabekwa la ibekwa khona mawunaleyo nkinga ethinta leyo moya siyayidedela siyikutshela ukuthi nangu umuntu onenkinga eso awuyomlekelela wenze kanje umkhulule kule nkinga kuyo iyenzeka impela. Sifuna singene la ey'thwalweni. Yeah. Uyakhona nokunika umuntu into yokuphila futhi mazi ikhona into onazo othi uyinika amadoda sihlukene kanjani? Hayi lapho ijule kakhulu leyo zikhona impela into zokuphila esinazo la ukuthi ngesibhale zonke ngoba isikhathi ngisho la ngabala nje noma ezintathu. Kukhona izinto zokuphila la ekhaya esinazo yabona isithwalo sokuqala esikhona esokuthi uthwale ngedlozi. Leli dlozi lisebenzela wena? Kuleli dlozi kwenziwa ngale ndlela le asilitshontshi lonke. Asilithathi lonke kuleli dlozi mawufikile la siyesigangeni la ngesikhathi ke lesivele sabantu abadala ngo-12 lesigangeni sesiyokwenza izinto zethu siphahla labantu uza nabantu abawu3 asebasho amagama abo. So kule 3 le kumele sibheke ukuthi bayasabela nibonke. Kuyenzeka ke kusabele ababili noma basabele bobathathu noma kusabele oyedwa. Kodwa still noma esabele oyedwa uza kuphushela impela. So uzosebenza nomuntu edwa nje akwazi ukumenzela ukuthengela amathanga angibambela amathenda. Uyosebenza lo muntu yabo nje iminyaka emibili nje umuntu othwele ngedlozi ngathi mina umbuka impilo yakhe. Awangakuthengela amatraki imoto nje impela kamnandi. Uphile nje impilo nje okade ungayijwayele. Ayikho ithenda uzothi uyayifuna ungayithuli. Ngoba labantu laba masiqala sibakhulumisa kuzosabela lo sabelayo noma sithi ukusabela oyedwa. Masikhuluma ke la nangu umntwana wenu umzukulu wenu kanje ucela izinto kanje ucela ukuphila. Sebezobuza ukuthi bazosho bona ukuthi bafuna isigubhu noma bafuna ukupona. So kuyahlukana mayethu ufuna ukupona kuyathwaleka ngopona. Kusuke kuyiyo lento lesithwalo sedlozi. Kusuke kuyisithwalo sedlozi ukuthi kolwakhona uphondo yilo olwempofu olusebenza. So bese thola lona loluphondo noma zona isigubhu kanje. Mayishilo wafuna isigubhu sesizokukhandela sona ukuthi hayi nazi isigubhu. Athi ufuna ukuthi kube khona insango noma ilolo ugologo noma izinyosi kuyahlukana ke khona lapho. Sinabukisana ukuthi okay ugogo wakho ngoba ethi ufuna isigubhu kanje. Siyasikana isigubhu sewuzohlala wena ufunqisa le insango la usama uma ukhuluma naye. Ukuthi kunethende kanje ngifuna ngicela ukuphumelela nje. Sakuphumelelisa uzakuphumelelisa impela. Ukuthi akufuna ukubheda imigomo, ufuna imigomo ilandele ngendlela. Ngoba wangayilandela impela zihamba zonke lezi zinto lezi. Manje kwenze njani la ngizoba nayo indlu ethize le engithi hayi angena kuyona kuba mina kuphela ngoba sengiyothika into zami. Kuyafuna kanjalo kodwa kuphoqelekile amandla mangabe bikho. Kodwa mayisekhona amandla ufuna uyikhande. Ibe khona le ndlu ukuthi wena uwe kuphela uzongena lapha. Ukhuluma izinto zakho, izinto mawubona ngathi isimo ngathi siyasambi ngale ndlela ofisa ngayo bese ushona khona. Uyoshisa impepho yakho uvuvuzela insango lapho ezikwempepho ukuthi gogo bani noma umkhulu bani awungilekelele. Usebenza manje. Na umsebenzi ufuneka naye wemali engaka anenzeni izinto zenzeke. Bazokwenzela lezo zinto lezo. Hayi bazokwenzela kancane. So kanjalo nje iyafuneka ukuthi ibe khona le ndlu ukuhamba kwesikhathi. Uzongena wena kuphela akungena omunye umuntu ongcolile ozoshaya imithi ngesithunzi la. Bese futhi okubalekile kuba khona lokuthi kube khona umuntu kuphela noma einganeni uzobe simkhombisa ukuthi senza kanjena ukuze kuphileke la ekhaya kahle. Ingane masushonile uzomakushonilanga wazi ukuthi ukanjani kuqhuthe endliwe ekhaya. Cha ubungozi bakhona nje ukuthi uhlupheka nje waya mawuke
waphazama imigomo nemithetho wangabe usayigcina bese ubuyela nje phansi ekuhluphekeni okungaziwa. Zidliwe zonke lezi moto, adli wonke lamatraki. Imoto yabona nje u3 months mningi kabi. Imoto amatraki ngisho imoto